Senzo Meyiwa. Lona kwakungumdlalo wakhe wokugcina uSenzo. Ngakusasa lo mdlalo wayebonakala nekusasa eliqhakazile ebholeni lezinyawo wadutshulwa wabulawa ekhaya lentombi yakhe uKelly Khumalo. Lesehlakalo sashiya izwe lonke nomkhakha wezebhola lezinyawo bebambe ongezansi. Ngayo leyo nyanga amaphoyisa akhipha umbiko othi asembambile umbulali abe eseveza isithombe sikaZamokuhle Mbatha. Sure that the person that we have now charged is one of the suspects that were involved in the incident. Kuthe kungakapholi maseko kwatholakala ukuthi babopha umuntu omsulwa. This court orders the immediate release of the accused Zamokuhle Innocent Mbatha from detention. UMbatha ubesephila njengenyamazane. Angifili kahle ngoba noma Uthi uzibone engasaphephile ngoba abantu bacabanga ukuthi nguye People umbulali. are still angry over Meyiwa's killing. UMbatha wabe esefuna isinxephezelo emaphoyiseni. Umndeni kaSenzo wona wawufuna izimpendulo ngokushesha malungana naleli cala. Inyembezi zami ngeke ziwele phansi. Lokhu kubuhlungu lento abenzayo. Kodwa nje kodwa nami uNkulunkulu uyongisiza. Lesimo samkhinyabeza kakhulu baba kaSenzo wagcina eshonile nyakenye. Kulonyaka njengoba sekwedlule iminyaka eyisithupha kwenzeka lo mshophi kuqhamuke ezinye zethusayo. Amaphoyisa esememezela ukuthi asebambe abasolwa abahlanu ngokubulawa kaSenzo KwaZulu-Natal naseGauteng. The investigators never lost sight of their work at hand. The first five suspects have been arrested. Babe sebevele enkantolo yemantshi yaseBoksburg ngakusasa, kepha bonke benqaba ukugibela ebhokisini lofakazi. I-AfriForum imikwe ukuthi kwangesona isigameko sokuqola lesiya, ithi ubhongoza waleli cala kufanele ajeze kanzima. What I can reveal, and I do that after my consultation with police management, is that as we stand here and after this postponement, there's even a stronger case against a particular mastermind. Njengoba leli cala libuyele enkantolo ngoNdasa wango-2021, akubukeki sengathi abasolwa bazojika kulokhu abami kuko. Kepha amaphoyisa asaphikelele ekutheni kukhona abazoboshwa lingakabuyeli enkantolo leli cala.